We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Umamncane wabulala umama ngenxa yomona. Ngizalelwe emshadweni ngizalwa nobhuti wami omncane kunami. Umama wayezalwa nodade wakhe omncane kunaye, umamncane wethu, nobhuti babo abayi-3, omalume bethu. Sikhule simthanda kakhulu uNcane, bebasondelene kakhulu benomama, wawungafunga ukuthi amawele. Babehlezi bendawonye benza izinto ndawonye. uNcane kwakufana nokuthi uhlala nathi ngoba kwakungapheli i-3 days engafikanga ekhaya. Ubaba-ke Shembandla uyindoda ezilungele, so wayengenankinga nakancane nabantu basemzini ukuthi beza kayingakhi ekhaya lakhe. Sikhule vele ubaba esebenza kahle ewunakekela umndeni wakhe. Umama wayengasebenzi ehlala ekhaya eyi-housewife. Kodwa wawungeke usho ukuthi umama akasebenzi ngoba ubaba wayemenzela konke akudingayo. Kahle kahle ubaba ubevuka eyosebenza kodwa kuhole uma. Amakhadi wasebhenki wayehlala kuma. Hey, babethandana labantu. Waze washona umama ngingakaze ngibabone bexabana. Kwathi ngomunye unyaka sahlela ukwenzela umama i-surprise party ngosuku lakhe lokuzalwa. uNcane nguye-ke owayehlela yonke into, kusukela ku-decor, catering, i-theme, ukumenywa kwabantu. Yonke into nje yahlelwa uyena. Ubaba wayeprovider ngemali nje kuphela. Uyena futhi uNcane owabhukha ihhotela abalala kulo abazali bami ngoLwesihlanu, ukuze sizovuka ngoMgqibelo silungise kahle yonke into umama engekho. Nangempela-ke kwalungiswa yonke into nabantu futhi abebaqhashiwe benza zonke izinto ngendlela. Kwalethwa nonyanyavu lwemoto kamama eyayiyisipho esivela kubaba. Kwashaya-ke isikhathi sokuthi kufike abazali bami. Kwaba yi-surprise yangempela kumama. Yaqala iphathi wonke umuntu ejabulile. Injabulo yayibhalwe ebusweni kuma. Khona lapho sekabona isipho esivela kumyeni wakhe. Wayengazi nokuthi azenzeni. Yaqhubeka iphathi kwaze kwafika isikhathi sokudla. uNcane wathi nguye ozohambisela abazali bami ukudla. Omunye nomunye-ke wayeneplate lakhe. Kusho ukuthi endleleni yokuhambisa kungekho umuntu ombonayo wafaka ipoison ekudleni kukamama. Wafike wabanikeza ukudla kwabo badla. Lutho uNcane ukuthi azisole, amvimbe angadli uma. Kunalokho wambuka waze wakuqeda ukudla. Kuthe nje emva kwamahora ambalwa, waqala uma wakhala ngesisu. Sacabanga ukuthi yinto nje encane mhlambe izondlula. Sezwa nje ngoma sekamemeza ekhala azibambe isisu, wavele wawaphansi. Sathuka sonke sagijima saya kuye, kwatatazela wonke umuntu, nobaba naye wazama ukusiza uma. Sekuphithizela sikhala sonke, uNcane nguye-ke owayekhala kakhulu ukundlula wonke umuntu. Kwafonelwa ne-ambulensi nobaba naye wathi uyazama ukuthi azihambisele yena esibhedlela,
kanti sekulate useshonile uma. Yazi konke lokhu kwenzeka ngokukhulu ukuphazima kweso. Ubaba wayesemlalise phezu kwakhe emncenga uma ukuthi angasishiyi. Yafika-ke i-ambulensi bamcheka baqiniseka ukuthi usesishiyile. Angikaze ngikhale kanjeya empilweni yami. Sengicabanga nokuthi sizoba yini sinomfowethu umama engekho. Yafika-ke imoto yezidumbu yamthatha, ngangilandela emva kwayo ngikhala. Wangibamba ubaba naye ekhala enjalo. Kwakubuhlungu kakhulu okwenzeka ngaloluya suku. Kwafonelwa-ke izihlobo nabangani abebangekho ephathini baziswa. Kwenziwa amalungiselelo e-memorial service. Kwathi ngalosuku lwe-memorial service sathola ama-results e-forensic athi uma ubulawe i-poison. Akuzangeke kusahamba kahle, kwaliwa uNcanese kunguye okhomba abantu abebapheka ethi yibo ababulale uma. Kanti uyalazi iqiniso, ufuna silwe nabantu abangenacala. Kwenziwa-ke amalungiselelo omngcwabo wabekwa uma. Kwandlula izinsukwana zahamba zonke izihlobo wasala yena uNcane. Wathi uzosibheka until abone ukuthi sesiright. Sakujabulela vele nathi lokho ngoba sasengafuni ehambe. Sasimdinga umuntu ozoba uma. Indlu yasekhaya-ke inkulu, akekho owayeshera ikamelo nomunye. Zathi ziloku zihamba izinsuku. Nganaka ukuthi uNcane unakelela ubaba kakhulu, thina nje akanandaba nathi. Sasinakekelwa ubaba, futhi ngathi akumjabulisi lokho uNcane. Wayengasasewuye nje uNcane lo esimaziyo. Ubevedane adinwe masikhuluma naye. Abuye ajike axolise athi inkinga ukhumbula usisi wakhe. Ngelinye ilanga sathi sibuya esikoleni sinobhuti wami. Samfica efake ingubo eshiya amathanga onke ngaphandle kanye necleavage. Ubaba ehleli ebheke i-TV. Ngavele ngaba nokusola ngoba vele bese ngingasamtholisisisi kahle. Wapheka-ke waqeda wasinikeza ukudla. Wathi uma enikeza ubaba, ngambona embheka emehlweni ngamehlo othando. Ngabona ubaba naye eba namahloni ebheka phansi ethatha ukudla. Ngezwa nje inhliziyo yami ishayela phezulu. Ngazibuza ukuthi uNcane angayenza kanjani lento kudadewabo. Engakaqedi ngisho no2 months eshonile nobaba esazilile. Khona bengingeke ngibe nankinga ukuthi amthathe ubaba. Mhlambe yena bekazosiphatha kangcono kune-stepmother esingasazi. Kodwa hayi phela ngokushesha okunjena. Kwandlula cishe izinsuku ezimbalwa ngiloku ngiyibhekile lendlela uNcane aziphatha ngayo. Kwathi ngobunye ubusuku sesilele. Ikamelo lami laliseduze nelikababa nelakhe uNcane. Kusho wayecabanga ukuthi wonke umuntu uselele. Kanti mina kimi abukafiki ubuthongo. Ngezwa umnyango uvuleka. Ngathi mhlambe uya ebathroom. Kusenjalo ngezwa inokh encane ekamelweni likababa. Ngavuka ngavula kancane umnyango wami. Ngabona uNcane egqoke iphenti nebra engena ekamelweni likababa.
Nganyonyoba-ke kancane ngafike ngema emnyango ngamamela. Ngangifuna ukuqiniseka ukuthi vele bayathandana yini. Ngezwa ubaba ethetha embuza ukuthi ufunani ekamelweni lakhe engagqokile. UNcane wathi ngizokududuza. Uyazi nosisi ubengakujabulela lokho. Phela angeke ajabule akubona ukhala mina ngikhona. Futhi uyazi vele imina okumele azokhulisa umuzi kadade. Ubaba waphendula wathi, "Hayi manje ngisazilile." UNcane wathi, "Uyazi mina ngifana nodade." Kusho ukuthi ubaba wathi uzama ukuphendula wavele wamqabula uNcane. Ngezwe sebaqabulana. Ngabona kungcono ngibuyele ekamelweni lami ngingakezwa okukhulu. Ngafike ngazihlalela phezu kombhede ngazibuza ukuthi ngenze njani. Ngabuya ngacabanga ukuthi mhlambe uNcane uqinisile yilento umama bekazoyifuna vele. Kanti sihleli nombulali kamama. Ngathi ngilokhu ngizibuza ngiziphendula, ngezwa umkhosi oqhamuka ekamelweni lababa. Ngamamelisisa kahle, ngezwa ukuthi uNcane ulokhu ethi ngiyaxolisa dadewethu kwakuyiphutha. Kusenjalo, ngezwa inokhi kamfowethu naye uvuswe yilo msindo. Wabuza ukuthi kanti why uNcane ekhala ekamelweni likababa. Ngathi nami angazi. Angizange ngisasho-ke nokuthi ngimbonile. Wayelokhu ekhala-ke uNcane ngale esho ukuthi uyaxolisa. Savele sagulukudela nathi ekamelweni lababa. Sathola uNcane esebhince ithawula, ubaba efake amaphijama. Sabuza-ke ukuthi kwenze njani baba. Ubaba wathi uNcane ubona umama wenu, manje ulokhu uyaxolisa. Lapho uguqe ngamadolo uNcane uyambona nje ukuthi wethukile, izinyembezi zigcwele ubuso. Thina-ke asimboni kwalowo mama ambonayo yena. Kanti kusho ukuthi bathe bethi bayatamatana, wayesefikile uma wakhama uNcane. Kusho uma wayelokhu ethi akasitshele ukuthi wenzani, ngoba uNcane wayelokhu emncenga ethi akamyekele uzositshela konke. Lapho ubambe umphimbo okomuntu okhanywayo. Ubaba-ke wabona ukuthi ayisingangaye-ke le. Wathatha ifoni wafonela uKhulu ozala umama. Wamtshela ukuthi kwenzakalani. uKhulu wathi siyeza ngizocela umfanami asilethe esho umalume. Wafonela nosisi wakhe ubaba. Nangempela-ke bafika ngokukhulu ukushesha, vele asiqhelelananga kangako. Bafika nje vele uNcane ulokhu encenga ukuthi umama engambulali kwaba yiphutha. Bathi sabafikile-ke oKhulu no-anti, kwabangathi ubelinde bona. Waqala wacula, washo ukuthi nguyena owafaka ipoison ekudleni kukama. Vele kudala efuna ubaba nempilo kama. Yingakho wagcina ebona ukuthi akambulale ukuze ezothola lempilo yakhe. Wonke umuntu wabamba ongenzansi, ngoba akekho owayemcabangela uNcane. uKhulu wadinwa kakhulu, wavele wamxosha ngalobo busuku. Kuze kube inamhlanje asimazi washonaphi uNcane. We listen, we don't
judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.